Makukhona uNkulunkulu kunamandla, mayengekho uNkulunkulu awekho amandla. You can fake a prophecy, but you can't fake deliverance. You can't fake power. Uma sike sathi sinoNkulunkulu, makubonakala imisebenzi. Malithi iBhayibheli, when God edala umuntu, wamdala wambeka ensimini. Akaphelelanga umuntu enamandla endalo, kodwa wamembathisa amandla, amandla akwamoya. Lithi iBhayibheli wamnikeza amandla okuqhubeka adale. Wena umuntu exabana noNkulunkulu, kwalahleka ilungelo lokudala, kwalahleka amandla. Uma umuntu esuka kuNkulunkulu, kulahleka amandla, kulahleka the aerial yokuconnecta kuma-waves of the spirit. Mayengekho uMoya oNgcwele, nokhulumayo ukhuluma ize. Yintoni esingathi masibeka uNkulunkulu manje ekhona besingenzeki?